Hayi, hayi, ngiyabona ke manje wethokozele nenze njani manje lana? Aha man bese kuthiwa umuntu uyamsukela. Awu, Nkosi yami banika amaphenti eduze komjiva wami. Ingubo engcwele le ingubo yenkonzo lena. Niyabona ukuthi ninikani eduze kwani. Bese umuntu uma sekumshaya ngezulu kuba ngazi ukuthi mina nginonya, kuba ngazi ukuthi manje mina hayi man hayi. Ey, yazwe bafo. Angiphuphanga kabi kanje zalo. Hayi, uphupheni bafo. Ngiphuphe bafo ngihaduliswa yenye imfene kabi. Ingihadulisa bafo iza kabi bafo. Hayi bomfowethu ebusuku lelo. And limbi leli phupho bafo, liyangisolisa bafo, limbi limbi limbi. Kodwa ke bafo ngoba ngikwazile ukuyishiya, ngihadulisa bafo. Hayi kunqotshiwe ke bafo. Kuye kuthiwe vele uma into uyishiyile ephupheni ukwazi ukugijima uyishiye. Usuke umnqobile umthakathi. Injalo nje bafo ngoba bafo into engiyisolayo nje manje ngathi kumele ngithole noma kuwumuthana nje ngizame ukuyiklina bafo ngiphalaze. Hayi mfowethu hayi iqhinga lelo. Kulungile ke we wakithi ngisafuna ukuya kule insizwa zalezansi ngifuna nje ukungibhemisa ugwala. Insizwa ayi awubheke mfowethu ngizokubona. Nazo-ke. Hawu hey. Wensele. Mfowethu. Hawu. Hey uyakhwichima bo. Usho kanje bafo. Hawu uyakhijima. Hayi yabona madoda uma nizogijima kanje anovele nijoyine i-Comrades Marathon noma nijoyine amabhokobhoko. Hayi uyakhijima bo. Hayi mhlonishwa Sibiya, ngiyakuzwa ndido phezulu ngiyakuzwa. Hayi uzwakele mfowethu. Hey uyakhishima lo muntu. Hayi mfowethu hayi ibonene ngiyakuzwa ndoda. Shuthi iyona le ndoda ebingihadulisa ephuphweni. Osibiya madoda. Hey hayi. Hawu hey wasithende. Sithende. Hawu Sibiya. Hawu Sibiya bengakuboni. Wenzani? Hawu Sibiya. Hayi bengakuboni ndoda madoda bengakuboni. Owenzani? Akubonanga Sibiya. Ungithelelani abantu? Hawu mnganami. Uzoyimela lento oyiqalayo. Hawu Sibiya ngiyaxolisa. Umbuzo uthi uzoyimela lento oyiqalayo. Ngeke ngimele sotopo. Uzoyimela lento oyiqalayo. Ngeke ngimele mngani wami, hawu mngani wami kodwa ngikukhonze kangaka ngeke ngikuthele ngamabomu. Uyajabula manginje. Hayi Sibiya ngiyaxolisa. Uncamela ukuthi ngibe nje. Hayi lutho mfowethu ungancamela kanjani ube nje? Hayi angazi. Wawususa uzoyimela kodwa. Hayi Sibiya ngeke ngimele. Anginendaba ukuthi uzulu uyaphi. Mangabe kuyanetha njalo ntambama ubuye emsebenzini noma ubuye la ubuya khona angihlangene. Isuso wena ngithi angihlangene. Wena oyisusile. Hawu mnganami. Wayisusa uzoyimela. Hawu mnganami ngeke ngikwazi ukuyimela ungenhla kakhulu. Hayi. Angiyobiza umakhelwane. Bafowethu, hey bafowethu, asikwazi ukuhlala kanje nihlale phansi nikhefuze indaba. Endaweni silokhu sidlala umuntu oyedwa uSibiya. Usibiya. Bafowethu, Usibiya. Usibiya mina ngithi akaxoshwe le ndaweni noma akabulawe. Into ekumele yenzeke ithinte siyamdingisa noma siyamshaya siyamshisa. Hayi kodwa madoda angeke sikwazi lento ukuyenza kusasa. Kuyashisa namhlanje. Hawu udlala kancane wena senze manje. What if usilinda kuze kube kusasa akuvele kufa umuntu manje? Yebo lonto Into leyo. ekumele siyenze khona manje. Khona Wena udlala manje, kancane asibuyele asambele. kuyena. Asingene izindlu ngezindlu sibiza abantu kutoyitoya umphakathi Asibuyele awusukume. kuyena. Asiphuthume. Hey yabo lo baba ekuthiwa uSibiya mfethu. Awusaphila amacala. Hey mfethu njengoba ungibona nginje mfethu. Waqala ngami ubungibona umatric wami mfethu nginawo kodwa buka umuntu ukuthi phathana namasasi dala lo muntu alelini nje lo Sibiya. Mfethu yabo lo baba kuthiwa uSibiya mfethu. Hey mina mfethu yabo nje funa agcwale mfethu ngampela. Ngaba ngikho nje mina mfethu buka manje njani mfethu ngigugile mfethu manje. Ngayizwa leyo nto mfethu. Yo matric wami mfethu kade ngaqeda mfethu ngabuya ngisho emasosheni eBlack mfethu lo baba mfethu. Ngabe ngikude mfethu ayizwa leyo nto. Kulo muntu osicekela phansi namhlanje umuntu bafethu ucosha amathini mfethu ngenxa yakhe lo baba kuthiwa uSibiya. Yabo lo muntu bafethu mina uzobona bafethu umuntu othiwa uSibiya bafethu. Yabo nje ebusuku bafethu ufuna sisamse kuyena senze imshisa. Mfethu usakhuluma indaba yasebusuku manje impilo yami buka injani mina mfethu buka bethi impilo yami injani mfethu Hlanganisa abantu bafethu bafethu. amathini ngenxa yobaba. Thank you.